Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthi ucela usizo umndeni okhathazekile waseNanda eMishini osokhathazwe umuntu washona kodwa olokhu efike njalo ebusuku ezocela ukuba bamlekelela abuye. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakantwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Uthi ucela usizo umndeni wakwaMbonambi eNanda eMishini obhalele ethuleleni organization esisize abaningi ngeenkinga ezahlukahlukene la eNingizimu Afrika. Lo mndeni okhala ngobhuti wakho nowashona kodwa lokho efike njalo ebonakala kodwa usewangcwatsha nokungcwatsha ezocela usizo kuba bamlekelele abuye. Abantu ke bathuke bagelekeqela ngololudaba ukuthi akaze bekubona okunje baze bakhetha ukubhalela ithuleleni organization njengoba bebonakala kuyinhlangano esiza abaningi kuzinkinga ezahlukahlukene khona la eNingizimu Afrika. Umndeni ke ugonyuluke lonke iqiniso ngokushona kwalensizwa eyangcwatsha eminyakeni yedlule kodwa ibonakala ilokho ibuye njalo ebusuku kubantu esandana nabo ehlobeni zayo kanye nakubantu basemphakathini khona eNanda eMishini. Abantu ke bathuke bagelekeqela basho khona okwahlukahlukene ngaso lesimanga esingakaze sabonakala. Kuthiwa phela into kanje yalokho egcinekala ngokubonakala ezingane kwanini. Unkanyiso Xulu uthe zonke lezi nkinga uma uzizwa zivele zekwenza ukuthi ufike kuNkulunkulu vele ufike ubonge nje kuNkulunkulu uthi udumo namandla nenkazimulo nesibusiso okaNkulunkulu wethu noKristu wakhe sengathi uNkulunkulu umusa wakhe ongaba ngaphezulu kwalomndeni. Usiboniso ndaba enhle uthe kwaze kwakuba inkosi yami hayi lo siso omncane uvuthiwe ngokomqondo sengathi ke bengalithola usizo. Untombi kayise emncwaba uthe langa lamalanga shembe khumbula lo mndeni okhala ngendodana yawo esefana nesithunzi somoya omubi ngokumela emseni wakho ngazo zonke izinhlungu okuzo njengamanje ezingapheli mawubanqobele ngomusa wakho njengoba wakhumbula nendodakazi yami iminyaka emithathu ngingenabuthongo ngingenakuphumula yelula isandla sakho nokuba ke ngibakhulekise kuwe ngibacelela usizo olubafanele kuvele ukuthi kwenzeke kusithe shembe oyingcwele wabesethi amen. Uthabisile Mkhize noma uthabile Mkhize uthe uNkulunkulu ngicela uze ubakhumbule labantu bakho kulezi zimo siyazi ukuthi asikho isimo esingadluli wena noma esihlula wena siyakwethemba simakade ngenelela nampa abantu bakho wabesethi amen. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment abantu bathintekile ngaso lesigameko sakulomuzi noma isimo esibehlele bekhala ngendodana noma ubhuti wakhona osebahluphe iminyaka kodwa kade bamncaba okusolala ngathi wathi ejula ke. Bafethu bathi bacela usizo noma ubani ongalula isandla noma umelaphi wendabuko noma ukhulekayo ukuba ngenelela abalekelele beyeke ukuhlushwa lo muntu abamthatha njengomuntu opokayo kodwa kusolakala ngathi ukhona ngoba nabantu endaweni kuthiwa bayambona eindaweni ezahlukahlukene. Mina bafethu ke njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukuzwa ukuphalo kwakho ngalolu daba oselithinte abaningi futhi olukhalisa abaningi uma belibona lapha kwi-YouTube channel yethuleleni Isiyeza TV. Bafethu ke mina nje entathela YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphalo kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section.